Ngingenwe ebudlelwaneni noSibonelo. Mina noSibonelo sobabili sifundela udokotela. Ayi indoda ingitshele ngalendlela le eserious ngayo. Angitshela ukuthi ufuna ukuthi angenze unkosikazi wakhe. Ngicela ukukutshela ukuthi mangabe sesiqedile ukufunda, sesigraduateile kahle, sesisebenza, ayi ngempela sengishadile-ke noSibonelo. Kumnandi othandweni lethu, izinto ihamba kahle othandweni. uSibonelo uyindoda ethandanayo, indoda eli-understandayo uthando. Kodwa isikhathi siyahamba, abantwana asibatholi because uSibonelo wangitshela ukuthi yena uyapreventa because akafuni ukuthi kuprevente mina ngoba umjovo wenza izinqe zibe ujeli. Akafuni nokuba nomakotone ezinqe ezujeli, so uyena opreventayo. Ngicela ukuntshela ngokuhamba kwesikhathi ngimtshela uSibonelo ukuthi mina Sibonelo ngicabanga ukuthi sesiready ukuthi singathola umntwana. Wena ubona kanjani ukuthi mhlawumbe sesingaqala yini sakhe abantwana ke manje because sishadile sinomsebenzi okahle, yonke le mali lesiyenzayo kumele kube khona umuntu esimsebenzelayo at the end of the day. Kanti mina ngishade noSibonelo nje, uSibonelo akanayo inzalo kodwa akaze angitshele. Ayiqhubiseke makwabo ithi ayikulungile sithandwa sami, avumelana nalento engiyishoyo kodwa umbono ukuthi ugxilile, ugxilile emcabangweni, ujulile emcabangweni. Ngize ngibuza ukuthi dali ngabe ngiyakupressurize yini? Athi uSibonelo cha, angipressurize dali, kumele siqale umndeni, sesifikile isikhathi sokuthi siqale umndeni. Ayike uSibonelo ngelinye ilanga alove emsebenzini, ameme ubhuti wakhe. uSibonelo unobhuti omdala kunaye kodwa ngathi uyena uSibonelo omdala because yena uyisiqaqaqaqa uSibonelo. Ubhuti omdala bakithi akanawo umzimba kahle, uyayisokolela nje, uyambona ukuthi empilweni cha izinto azimhambeli kahle neze. Amtshela ukuthi bhuti wami ngiyazi ukuthi uneyinkinga zemali, uhlezi uboleka imali, uhlezi usho ukuthi ufuna imali, wenza amaloni amabhenki akasakuthathi, usu-blacklisted. Nako omashonisa bayakujaha left, right and center. Mamela ke kunento engakunikeza imali because nami ngiyazama ukukunika imali kodwa angikwazi ukukunika le mali le kumele ukuthi ikusize ezinkingeni zakho. Lapha emsebenzini kune-test eranwayo, ba-analyzer isidoda. Sho ukuthi isidoda ke bakwethu is-spam. Ba-analyze isidoda ke emsebenzini. Hlampe ungafila kanjani ngokungenela lo program leyo? Ba-analyze idoda zamadoda ahlukahlukene, amadoda amaningi, wonke nje amadoda ahlukahlukene ngohlobo lakhona. Ungazizwa kanjani ukuthi ungenele le competition, ungenele le experiment yoku-analyze kwesidoda, le experiment eyenziwayo? Uzohola 100,000 ngesidoda esisodwa. After 2 years uzokwazi ukuthi mangabe kuwukuthi usafisa ukuthi uapply uphinde ubuye futhi uzo-apply. Ayi ngempela abe interested kakhulu ubhuti wasemzini. Atshela uSibonelo ukuthi bafo ngi-interested kakhulu, lento lena yenziwa nini kanjani, ngifuna ukungena. Athi uSibonelo khulileka ke nami ke ngudokotela on the ground, ngizofika nje ekhaya endlini yakho ngifike ngikutshengisa ukuthi utshukutsha kanjani, ngichazela ukuthi uzotshukutsha, ngikunikeze i-equipment ozofaka kuyona. Mase ke uthatha isidoda sakho usifaka kwe-cooler box enama-ayisi. Ayi ngempela ke kuvunyelwane ngaloko ke. Mina ngelinye ilanga ebusuku silele sizumekile, silele flat nomuntu wami. Kanti umuntu wami akalele, ungidragile. Uzovuka ebusuku athatha isirinji after kade yoharvesta isidoda kubhuti wakhe. Athathe lesidoda lesi asiharveste kubhuti wakhe, athatha isirinji igalakaqa esibelethweni sami asifake esibelethweni. Ngempela sengikhulelwe ke manje, ngijabula ukuthi uNkulunkulu mukhulu, uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu nje akazange waloko engidrayisa. Ngatshela indoda yami to stop ukupreventa immediately after that ngakhulelwa. Sesijabulile ke manje endlini, siya-celebrate, sijabulile, si-happy, sumndeni o-happy. Yazi ukuthi izinto zashintsha endlini, bekade kumnandi. Kwaba mnandi kakhulu ke manje lapho sengikhulelwe. Ngimbonga uNkulunkulu njalo ngale ngane le engiyikhulelwe. Ngangimbonga uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu muhle, sengizoba nento engiyivukelayo nami every day ekseni. After
after ukuzalwa komntwana mhlambe usuphelile u2 years kubuye ubhuti wasemzini afike lapha ekhaya ngalolo langa mina ngangi-off kodwa ubaba wakhe wethole nje i-call emergency ukuthi akaye esibhedlela. Afika ubhuti wasemzini athi hawu Squeezer bengithi ngizofica ubafo, hayi ngimtshela ukuthi ubafo cha uyasebenza ubafo akekho, ube lento lezokubizwa kodokotela ukuthi kumele bagijime baye emsebenzini. Ake athi hayi mengifice wena fana ukuthi ngithola ubafo ngoba vele nisebenza ndawonye nodokotela nonke futhi umfo kabafo unkosikazi kabafo kufihlwa nayo into efihliwe. Ngizotshela ubafo ukuthi sengifisa ukuphinda ke manje ngale program yasemsebenzini wenu. Mina nomuntu wami indoda yami umkhonyana wami umyeni wami sisebenza emsebenzini owodwa nje sisebenza futhi ama qualifications wethu ayalingana. Sisebenza nje into efanayo. Asho ukuthi uyafisa ukuthi aqhubeke neprogram le ekanalizwa khona ispam uma sethola 100,000 because uxakekile imali uyayidinga, uxakeke kakhulu imali uyayidinga. Ngimtshele mina ukuthi anginaloko mina ulwazi la loyonto leyo ku-analyze kwespam, angikaze ngizwe ngoku-analyze kwespam esibhedlela. Kodwa ungawari ubafo wakho uzothi nje mebuya mase ngiyamtshela ukuthi akeze kuwena nizoxoxa nizokhuluma ukuthi kwenzakalani yini lento oyifunayo because mina ngi-understand ngizomtshela ngizodlulisa umyalezo mangabe efika. Ayike ngempela shukuthi ubafo kamnyeni wami waphinde futhi wamnikeza ubafo ispam sakhe ngoba mina ngabona sengikhulelwe ingane yesibili futhi ngijabule ngimbonga uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu mukhulu. After 2 years afike ubafo wendoda yami uzokhuluma nendoda yami ukuthi eyibafo usuphelile omunye 2 years imali ngisayidinga izinto ayihlangani kumina lo 100,000 uvelane nje uphela amanaphanapha izinto zami azingihambeli kahle zonke zibheda zonke. Ngicela bafo uphinde futhi ungizame lapha engojeni yakho uphinde ungifake kuleya program yokuanalyzwa kwesidoda. Athi ubafo ngiyaxolisa bafo leya program isivelane yavalwa ngoba uhulumeni usephelelwe imali yokuthi enze le program. So bafo ngiyaxolisa kakhulu. Ubafo imphathe kabuhlungu lento aze ahambe aye enyangeni consult. Inyanga mangabe ifike ithi inyanga isizathu sokuthi wena izinto zakho zingakuhambeli kahle zikubhedele. Umuntu wakini indaba nje isegcekeni, indaba isekhaya. Lapho labo bhuti umyeni wami nobafo wakhe abanawo umndeni bashonelwa abazali abanazi ihlobo ibona nje bobabili. Athi ke ubafo lo cha nyanga awusho kahle mangabe uthi umkhuhlane usekhaya ukuganga kusekhaya mina ekhaya sisobabili mina nomfowethu kuphela and angikholwa ukuthi umfowethu angangenzela bed lo yamuntu uyangizama wenza ngazo zonke indlela zokuthi ngithola imali. Inyanga ke ingibuza ukuthi ikhona ingxabano eke yaba khona phakathi kwabafo wakho. Ngithi mina cha ayikho ingxabano ubafo uyanginakekela ngazo zonke indlela. Ngisho emsebenzini wakhe kuphuma iproject yokuthi kufuna ku-analyze ama-spams idoda wabiza mina ubafo ukuthi angingenele le program ngathola 100,000 after 2 years ngathola 100,000 bese ngibuyela kuyena for the third time wangitshela ukuthi iproject isivaliwe iprogram isivaliwe. Iyona nto ke le ngiphatha kabuhlungu ukuthi ngeke ngisayithola imali le engiyidingayo because iprogram isivaliwe. Ibuza inyanga ukuthi wambona wena umfowenu esiyisa isidoda sakho esibhedlela. Wasiyisa wena isidoda esibhedlela apha amaphepha owagcwalisa esibhedlela. Ithi inyanga eke shukuthi sona spam leso ubafo wakho wesitshontsha eyokuloya ngaso. Ayinyanga iphinde futhi iwaphahlaze phansi okwesibili kamathambo kade siwaphahlazile yangitshela ukuthi umkhubu usendlini umkhubu usekhaya. Ithi nje ngiyambona ubafo wakho ethatha ispam sakho kabili eyontshontsha inhlanhla zakho. Kwakuthiwa le inhlanhla lezi kumele azenze twice after 2 years. Masokuthi okwesithathu kuzobe sekulungile. Shukuthi ubafo wakho le inhlanhla lezi wayintshontsha waphinde wavuselela ngespam sakho so nje inkingi isekhaya. Ingiphathe kabuhlungu ke lento ngoba phela ubafo mina ngamnikeza isidoda sami.
Nami sengiyacabanga ukuthi ngaze ngayisilima, ngaze ngayisidwedwe sendoda, ngaze ngayisidomu sendoda. Sekucabanga uBafo esesho ukuthi ngaze ngayisidomu sendoda, isidwedwe sendoda. Uthatha kanjani isidoda sakho usinikeze enye indoda ezandleni isidoda sakho? Sho ukuthi uthengisa ngawo uqobo lwakho. Ayike uBafo ubhuti wendoda yami zimbhedele kakhulu ke manje izinto zimbhedele kakhulu azaphelele ngisho na indawo okuhlala angabi ngishona nokudla kokudla esiswini. Yize enalenzondwana yokuthi uBafo sho ukuthi uyangithakatha ngihlopheka kanje ingenxa yaBafo. Kodwa kuleso sikhathi kwamele ukuthi abeke ipride eceleni ukuthi asurvive. Wahamba wazocela indawo yokuhlala emzini wami nobhuti wakhe indoda yami uSibonelo. Ayike sifike-ke manje sesihlala noBafo asho ukuthi uBafo ukuthi hayi ngizocela kotina ninawe bhuti wami ngicela ningihlalisa nje okwesikhashanyana okwesikhathi nje esincane ngizobona uplan ukuthi ngiphuma kanjani ukuthi izinto zami zisabheke phansi zisangibhedela zonke izinto. Uyabona uBafo nezingane zami ngathi abantu babazo umuntu oyedwa kuyasho ukuthi ihlobo zegazi kodwa izingane zami ncamashi nomfowabo wendoda yami zifana exactly. Hey ngathi ngathi yini ngathi nje iphotocopy yomunye umuntu but a younger version of uBafo. AyuBafo ahlale lekhaya ehlala lekhaya uBafo usezwana kakhulu nezingane ziclose kuyena izingane zami uyayibona ukuthi izingane zijabulile ngoba khona kukababa omncane lekhaya uyiyona yonke into mayibuya esikoleni zilahla ikhwama lapha igijime ze kubaba omncane ubaba omncane naye uconnected nale izingane lezi uyayithanda very very close nezingane. Indoda yami isibona ukuthi cha nanga umuntu eseqhubeka usehleli lana usefocus ezinganeni akasafocusanga ekubhekeni amatoho. Imtholela itoho itholele uBafo itoho ubhuti wakhe itoho imtholele itoho kwenye womunye udokotela osebenze lab imtholele komunye udokotela osebenze lab uzoklina lapha nje yena uzoklina lab akline nje elab yonke into elab. Ay uBafo mangabe sesebenza lapha elab uyafunda ngale zinto zaselab ukuthi kuhamba kanjani kufika amadoda eza nezitori ezihlukahlukene abafazi beza nezitori ezihlukahlukene bezokwenza ama DNA test yabona afika beclose nalomlungu lomlungu umbeke eduzane uyasiza le kumele asize khona uBafo nje uyagijima yabona indoda enomfutho because akafuni ukuthi alahlekelwe lo msebenzi. Ubone ngathi ukuqaqeka noma ukuvuleka kwezinto zakho ukuthi athole lo msebenzi kungenzeka ukuthi inyanga yayinamanga because uBafo wamhook up ngejob ile yasesibhedlela naku futhi uBafo futhi usemvulela umsebenzi sho ukuthi inyanga mhlawumbe ayibonanga kahle inyanga mhlawumbe yadideka yabona umunye umuntu embonweni odisguise ngoBafo wakhe. Ngelinye ilanga kufike indoda isho ukuthi indoda yona isihlobo sayo sineyingane nonkosikazi wayo isihlobo sakhe sineyingane nonkosikazi because indoda yayingabatholi abantwana yavumelana indoda yayingabatholi abantwana unkosikazi ecabanga ukuthi mhlawumbe indoda esebona ukuthi indoda inenkingi unkosikazi wahamba wolala nomfowabo wendoda izingane zaphuma ncamashini nendoda ifana nendoda sekusho indoda le ithi izokwenza ama DNA test imhlabe uBafo lento ukuthi izingane zafana ncamashini nobhuti wendoda ayibuza ukuthi kungenzeka yini ukuthi uBafo wentshontsha isidoda sami wayingane zifana encamashini nami zibe very very close nami yabona emqashweni le ngihleli khona izingane zenza show la uBafo ahleli khona emqashweni zenza show ukuthi izingane ngama weekend ziyamuva kashela uBafo the way zi connected ngakhona noBafo. Ake uBafo naye aze abe interested ekwenzeni iDNA test mangabe uyayenza iDNA test ivilanithi nje thaqa ithi 100% izingane zakhe lezi kumcacela ukuthi uBafo wentshontsha isidoda sakhe sho ukuthi uBafo unenkinga yesidoda akabathole abantwana uBafo sho ukuthi uBafo imdine lento le imhlanyise imdine uBafo imhlanyise lento le ukuthi untshontshelwe isidoda sakhe kwenziwa izingane unezingane yena angazi
uneyingane, he is not aware indoda thizeni i-enjoya ukuthi ineyingane, indoda thizeni enjoy ukuthi ineyingane engasizona zakhe, yena udla life yokuthi ujabulisa unkosikazi wakhe ngesidoda sakhe. Shukuthi khamba hambe umsebenzi waselebhu, kuthiwa ilebhu ya relocate umphelele futhi ubhuti ubafo lo msebenzi. Abuyele ekhaya ke manje uclose kubafo nezingane, uclose nezingane beseduzane nezingane, abuyele ekhaya futhi ahlale ekhaya. Ubafo shukuthi umnyeni wami akamfuni ubafo ukuthi ahlale la. Kube udaba lokuthi usefuna ukuthi amtholele omunye umsebenzi. Ngaleso sikhathi izingane bekuthi mezenze into encane adinwe afe. Adinwe afe umnyeni wami, azathi izingane zami zinegazi elimbi, zinegazi elokukhohlakala, igazi elingaphumeleli, igazi elingajwayelekile kulomuzi, zilithathaphi igazi elimbi. Nje izingane weyithethisa azifoke ngisho ngento encane umnyeni wami. Ake ubafo awuthole kumsebenzi, awutholelwe umnyeni wami, awuthole umsebenzi futhi indaba yokuthola umsebenzi yokuthi umnyeni wami athelele ubafo wakho umsebenzi kwakuyindaba yokuthi uyamgudluza, because like we were going through a lot as a family. Angazi ukuthi mhlambe beka stresswa indaba yokuthi kune additional member lekhaya, asisakwazi ukuthi sibe ifamily kahle. Nezingane sezinalokho ukudina ukuthi ubabwazo unokukhuluma amagama aphahluke nje, akhuluma amagama amambi. Shokuthi indoda yami yayistresswe uba khona kwale ndoda la, uba khona kwabafo wabo la emzini wethu, in such a way that yayisine enga, ienga yayo ikhiphele abantwaneni bami nayo, phela abantwana bayo nayo indoda. Shokuthi ubafo yonke lento le akayithathanga kahle, ayimhlalanga kahle yonke lento le ukuthi abantwana bayo bayadelelwa, babizwa ngegama elimbi. Abantwana ubafo athi mangabe xoxa nabo ahambe ayobavakashela esikoleni before kufika umalume, ukubone lezi zinto lezi zama extra izingane ezizenzayo after school. Ubafo afike esikoleni azovakashela izingane after school before zilandwe ngezikhathi zama sports nani axoxe nezingane zisho ukuthi izingane zi-unhappy kanjani ngoba bwazo. Maseke ubafo ayibuze le ngane abafana abawu2 athi nikwazi kanjani ukugcina imfihlo. Izingane ziyamthanda vele ubafo, athi kuzomela sisebenzisane ukuze nikhona ukuthi nikhululeke emoyeni. We will need to work together. Kanti kahle ubafo ngaleso sikhathi leso ubafo like ubekafuna ukwenza irevenge. Athi kuzomela ukuthi siyiphindiselele kumfowethu ngokuthi angitshotshele nina, antshotshele isidoda sami ahamba yokwenza izingane ngaphandle kwemvume yami. Kunaloko mesenenzile akanikezi lo thando leli enilideservayo, kunaloko uyanihafa, uyanithethisa, uyanishaya. Ubani osashaya ingane ngempama kulonyaka wama-2000. Ake ngempela izingane ziqale manje zibe nenzondo against ubabwazo, ubone ukuthi ziyamzonda ubabwazo kodwa azisho, kodwa uyabona nje ukuthi uthando likababwazo alisekho. But le ingane lezi zi-good, zi-very very very good ekupretending. Athi lo baba yazi ukuthini, mina ngifuna ukuthi ngibe nekhaya elifudumele la engizohlala khona nani. Sihlale nje nimshiyuma wenu nizohlala nami because nithanda mina ubaba wenu. But ukuze ngikwenze lokho kuzomela ukuthi ubafo, ngoba itoho lami likhokha kancane, kuzomela ukuthi ubafo kube uyena okhokhela isikole sami. Kuzomela kube uyena okhokhela isikole sami ukuthi ngihambe ngiyofunda nami ngifundele ubudokotela, nami ngibe nayo imali empilweni. Kuzomela ukuthi ubafo kube uyena okhokhela yonke lonto leyo. Zithi ingane but baba ubudokotela buthatha 7 years uyoqeda nini ubudokotela? Why ungafundeli mhlawumbe i-engineering, ufundele noma yini into nje ezokwazi ukuthi isheshe yenzeke, noma uthatha imali uhambe uyovula ibhizinisi, ube nebhizinisi into ezoshesha nje.
ajabule kubafo athi niyabona madodana ami manje sesidiscussa ifuture yalomndeni sidiscussa ifuture yale family niqinisile mhlawumbe ngakuhle ukuthi ngiqale ibhizinisi ngingafuni ukuthi ngibe udokotela ngingafuni ukuzenza ubafo othi ngihambe yami iphathi hake kukhulunywe ke manje sekukhulunywa istrategy ke phakathi kweingane naye phela lo ubaba omdala ubafo sekukhulunywa istrategy ukuthi kuzokwenziwa kanjani ukuthi intshontshwe imali yakhe ubafo ayike ingane ekseni mangabe ziya esikoleni zihamba nobabwazo ayike ubafo anikeze ingane ummese ogoqwe ngebhokisi lepresent athi nje azilifihle zilifake ekhwameni ayike ngempela mase ziya esikoleni zifike zilishiye ngemuva ngisho ubaba uhlala ngaphambili ingane ihlala ngemuva zifike zilishiye ngemuva ibhokisi emotweni kabafo emotweni isho ukuthi wamyeni wami ayingempela ke ingane zenze njalo ingane phela ifuna ukusebenzisana nobabwazo ummese omumbo sabekayo ufakwe eboxini elihle kanjani le present ake ubafo asebenzisa amacingo lawa okushintsha ivoice asebenzise lezo zinto lezo zokushintsha ivoice afonela umyeni wami mangabe esezoshayisa athi kunesipho engikushiyele sona laphayana emotweni kunesipho engikushiyele sona emotweni uzozivula loso sipho leso masuzivulileke sizobe sesiyakhulumisana sizobe sesiyaxoxisana aqale kumyeni wami ubani wena ufunani mina uzongishiyela izipho ubani wena who are you yabona umyeni wami akhuluma aboste ukuthi mina indoda nje ezongitshela ikhuluma ngama-tape la ama-tape okudlala angihlangene mina nalo ndoda mangabe indoda kumele ungiqonde ngqo ithi indoda yami mangabe ifika emotweni yayo iyaqalaza vele ngemuva ificela ibhokisi eligoqwe kahle ilivule ifica uhalakaqa wommese into egwegwile engathi isikele engathi isafa into engcolile inegazi ineziteni zegazi ngathi kade yayibulala abantu kanti akunagazi lamuntu lo ufaka igazi lenkukhu nje waligcobhozisa la lomelela athuke ke manje umyeni wami athuke ngalento umyeni wami afike endlini umyeni wami akhulume nami ukuthi engathi kunento ekanjena ayenzakalile engehlelile angiunderstand ukuthi yini le futhi angiunderstand ukuthi kwenzakalani afike futhi the following day ubafo umyeni wami afike umyeni wami the following day kukhona iy'thombe zakhe nonkosikazi benza inkonzo yekamero hibo athuke ke manje umyeni wami kahle kwenzakalani who is this kubhaliwe lapho wathi ngiphethe wonke amafayela empilo yenu ungaminci umdlalo imawusaqala afona ubafo hefonela umfowabo umfonela ngefoni engaziwa aqale asho ukuthi umfonela ngale phone leshintsha ivoice asho ukuthi uenjoyile ukubona lo action lo ubonile khulilekayo ngoba kusasa ngizokudilivela ke izithombe zikankosikazi wakho enqununqu khulileka ke nje ngoba kusa eli abuze umyeni wami kahle ufunani aphendula umuntu ngale umuntu ongaziwa musu ukujaha kusa eli kakhulu the other day abuye afice endlini yakhe emotweni yakhe umkhwenyana wami afica mangabe vuka ekseni ufika kunama results DNA test in an envelope zifika ingane zithi baba kune envelope lana ebhalu elangemuva ienvelope yakho siyenze njani phela thina sifuna ukuhlala kuyona noba somosha envelope yakho ngoba singahlali kumabhuku akho athi ubaba hayibo akuna envelope mina engiyibeke lapha athi nansi nje baba ibhaliwe inansi nje lana ibhali ukuthi igama lakho ayi ingane zimnikeza ubaba ubaba lumshayela useheqe uvalo mangabe uyayivula le envelope ibhalwe ukuthi ama-test asesibhedlela la awenza atshengisa ukuthi isidoda akanaso inzalo akanayo
Shukuthi before ashade before sishade mina nomnyeni wami ngasese wahamba nje wayenza wonke amagazi emzimbeni wakhe wenza wonke amagazi including nesidoda sakhe ufuna ukucheck ukuthi sithini sperm count sakhe before ashade wathola ukuthi akazali wathola ukuthi akazali. By that time eyokwenza amagazi wesahlala nomfowabo washo ukuthi hayi before ngishade sengizomthatha ubani umfowabo wesezohamba ngaleso sikhathi ngoba ubafo wakho wezoshada. Wamtshela ukuthi hayi ngifuna ukwenza wonke amagazi ngichecke ini wephelezelo uyena ubafo uyasazi isibhedlela aya kusona. So wenza nje ubuhoshosho bokuthi athola ama-results ubafo ama-results la ashoyo wonke asho ukuthi ubafo intone kahle ngaye yini into wrong ngaye. Iwona la ku-envelope afone futhi ubafo esebenzisa ama-phone call lawa akhe awasebenzisayo. Athi pho manje sizoyigcina kanjani-ke leyo mfihlo phakathi kwami nawe? Sizoyigcina kanjani leyo mfihlo leyo between me and you? Awungicacisela ukuthi sizoyigcina kanjani leyo mfihlo leyo. Abuza ukuthi ufuna malini. Asho le athi ngifuna u3 million rand. Athi imali engaka anginayo mina imali engaka. Athi anganwena emabhenge uyathenjwa. Uyisikhulu wena uhamba ngeimoto eziphezulu uhamba ngeimoto ezinkulu wena uspecializile kulobudokotela bakho buyini uze u3 million ukuthi ungawuthola. Ayike ngempela umnyeni wami kulozo insuku abe busy abe phansi phezulu because usewudokotela manje udokotela oyimele uspecializile ahlinza abantu left right and center ahliza umnyeni wami umbona ukuthi umnyeni wami usebenza kanzima those days isikhathi esiningi uspenda nje ezibhedlela ezihlukahlukene uhlinza abantu awuhlanganiseke u3 million amnikeze lo muntu. Ake lo muntu athi hayi imfihlo yakho isafe okwamanje. Imfihlo yakho nje isafe okwamanje. Shukuthi umnyeni wami ngenkathi enenkinga wabiza ubafo wakhe wamtshela ukuthi bafo nginenkinga lana kunomuntu ongiblackmailayo. Kodwa yena waqamba amanga wathi lo muntu ufuna ukurelease izithombe zikankosikazi wami enqunu kodwa unkosikazi ungamtsheli. Angazi ubafo lenkinga ngingayisolve kanjani ngoba lo muntu lo angazi ukuthi ubani. Uyabhekwa kuma camera emsebenzini ukuthi ubani ufike wavula imoto yami akubonakala ukuthi ubani uvula imoto yami. So angazi ukuthi uyenza nini lento yakhe noma uyenza mesilele noma ufika acima ama camera ngaleso sikhathi ezokwenza wonke lo action. Angiyazi yonke lento eyenzakalayo la. So bafo wena umina ubungenze njani ngifuna induduzo nje from umfowethu. Athi bafo iyiphi enye indlela ongathola ngayo imali nje indlela ongakwazi ukuthi uthole ngayo imali. Asho bafo uthi mhlambe nginga-operate abantu kanje umuntu menenkinga encane nje ngiyam-operate ukuze ngikwazi ukuthi ngiclaim. Hayi-ke ubafo athi hayi bafo mina nguwena ngiyenza lokho ngivikela unkosikazi wami isithunzi sikankosikazi wami. Cabanga nje igule ebhedlela sezimpictureisha zemimagina eclean enqunu. Cabanga sekufakwa leyo video online ivideo yakho wenza inkonzo yekamera nonkosikazi wakho ngoba lo muntu ekutshengisile ukuthi unazi izithombe unayo yonke into. Mina nguwena bafo ngenza izinto zenzeke ngithole le mali kanjani. Mina bafo ngiyayinikela ngakusiza unginikeze lokho okuncane onganginikeza kona ukuthi ngikusize mangabe uoperator ungitshengise nje ukuze yonke lento le ingahambi yokhokhela abantu onesi nani or ukuze onesi bangasuspect anything ukuze yonke nje lento siyishaye undercover siyishaye underground kusheshe. Umyeni wami ekhuluma nomfowabo athi hayikhululeka bafo yonke lento le akekho umuntu ongasuspecta nje ngayenza yonke kalula nje very clean. It can be a clean job. Ayike ngempela ayishaya clean job yakhe umyeni wami abuye athi fu esigebengweni ngo3 million. Isigebengu simtshelile ukuthi u3 million angawuthola kuphi. Kudu sininini ubafo usene business lakhona liyashesha vele business lakhona liyahamba. Ubafo uyasebenza
wakha leli bhizinisi, hayi livuthe futhi ibhizinisi lakhona, livuthe ibhizinisi lakhona. Ubafo futhi uba honest, uyafika le ndlini uthi hey mfethu ngifuna ukuyoqala ibhizinisi kanjena, kade ngibeka amasenti njengoba kade ngisebenza, ngibeka ithini nathi i-business plan yami bafo, ingahamba kanjani, ngifuna nje ukuthi impilo yami nami ngiyifukule, ngisucceed empilweni, ngifike esigabeni la senginonkosikazi, ngithole nezingane bafo, ngifane nawe bafo, ngiphila impilo eqondile, impilo straight. Hayi ngempela liphumeleleke ibhizinisi lakhe ubafo, liphumelele ibhizinisi labafo. Sekuyasuka lapho esibhedlela ubafo sengena i-complain from ama-medical aid ahlukahlukene from different families ukuthi ubafo wawahlinza ngokungekho emthethweni. Sekushawa manje ama-investigation, kwenziwa ama-investigation. Ngempela kumyeni wami azagcine manje useyekiswa-ke ubudokotela, aphucwe iy'ncwadi zobudokotela ngoba wonke lama-investigation awenziwa kwatshengisa ukuthi umyeni wami abantu wabahlinza, yayikhonyeni i-option angayenza then ukuthi abahlinzi. Awu, ngishade nesigebengu, umuntu okwazi ukuhlukumeza imindeni kanje. Ubafo-ke umyeni wami akhiphe iy'thombe ukuthi lokhu ngikwenziswa ukuthi abantu bebefuna ukukhipha iy'thombe zakho unqunu on social media nakuma-inthanethi, uzobizwa nge-porn star. So bengeke ngikwazi ukuthi ngibone udlule ebuhlungwini obunje, emzimeni omnje. Ingakho nje ngakhetha ukuthi ngivelane ngisikhokhele isigebengu, futhi emva kokusikhokhela imali isigebengu savelane nje sayithulela, sangaphinde sakhuluma lonke lolu daba. Zisuke-ke manje ingane zithi seyifuna ukuyohlala nobaba omncane. Kanjani uyohlala nobaba omncane kanjani? Awu, angisho wena baba awusebenzi, sifuna ukuyohlala thina nomuntu onemali, umuntu osebenzayo. But uma wena uyasebenza la, hayi baba kubuhlungu ukubona umama edlala isikhohlakali sendoda, indoda eyenza ubugebengu. Seziyi-rude against umyeni wami le ingane, against ubaba wazo. Unga-understand ingane zami zingishintshele, zithi nje zona ifuna ukuyohlala nobaba omncane, otherwise sisazobona ipruda, zizositshengisa ama-true colors azo. Zithi ingane nje ifuna ukuyohlala nobaba omncane. Kanjani? Hey, indoda yami ibeka umthetho ithi ukuthi angisebenzile ekhaya, ngisazosebenza. Ukusebenza kona ngisazosebenza, ngisazofunda indaba, ngisazofundela enye into, ngizoqala ibhizinisi or ngenze enye into, but ukusebenza nje ngisazosebenza. Zithi ingane-ke hayi-ke thina sifuna ukuyohlala nobaba wethu, angisho uyazi awuzali wena, sifuna ukuyohlala nobaba wethu, angisho wena wantshontsha isidoda sikababa, sifuna ukuyohlala nobaba wethu manje. Wengane, yini lento eniyikhulumayo? Ubaba wenu nangu, ubaba wenu bengilala naye la every day, ngikhuleliswe ubaba wenu ningane zikanangu yihlo, nangu yihlo. Hey, mahlongandlebe ani lento, ubuhlangandlebe bani lento eniyenzayo, nangu yihlo. Nikwazi uku-accuse umuntu omdala ngokuthi wantshontsha isidoda sikababa wenu, sababa omdala wenu. Yini lento enishoyo? Aninamahloni, anihloniphi? Nikufundiswa ubani ungahloniphi? Zithi ingane asambe nisokwenza i-DNA test-ke masibone ukuthi angeke kuphume yini ukuthi 100% ubaba omdala. Avelana akhala umyeni wami. Akayizi umyeni wami ukuthi kanjani kwenzakala kanjani, alilanda udaba kusukela ka-A azalibeke egcineni. Into esoyithini-ke, into esophuma kanjani-ke kuyona le? Into esoyithini, into esophuma kanjani? Uphuma kanjani kuyona yonke lento le? Uphuma kanjani? Ngibe nemibuzo eminingi endizayo engqondweni yami. Ngibuzele ingane ukuthi nina nesikhathi singakanani ukuthi senazi ngayo yonke lento le. Senazi isikhathi esingakanani? Zisho ke ingane ukuthi zazi isikhathi singakanani. Ngibuthi nathola kanjani? Dwe. Nathola kanjani? Dwe. Asazi ukuthi sathola kanjani. Asifuni ingane ukusho ukuthi zathola kanjani. Ngicela ukunitshela ukuthi ngivala iminyango ngithi nje nizokhuluma ukuthi nathola kanjani, akekho umuntu ophuma la. Ziqaleke ingane-ke zikhuluma iqiniso ukuthi lo muntu owenirekhoda ninqunu
nisekamereni kwakuyithina sifaka ikhamera sithunywe ubaba ukuze sikwazi ukublackmail ubaba. Lo muntu wefaka immese emotweni kwakuyithina sithunyelwe ubaba. Lo muntu wefaka izithombe zakho unqunu emotweni kwakuyithina sithunyelwe ubaba. Yithina kahle kahle besisebenzela ubaba senza yonke lento ukuthi be possible. Lo muntu wefuna nje u3 million kwakuyithina sitshela ubaba sikhulumile ukuthi u3 million uzofuna ubaba sasebenzisana ukuze ubaba wethu wangempela akwazi ukuthola imali ngoba waqolwa yilo wakubo ubhuti wakhe omncane. Ngaquleka phansi, ngavuka esibhedlela ukuthi ndodani baba muni lo okwazi ukuthi enze into embi kanje. Afundise izingane zami ukuthi zenze imikhuba enje, zenza amacala anje. Afundise ukuthi izingane zami zingene ekamerweni zirekhode. Sho ukuthi izingane zamase ngiyidedela ukuthi ihambe ziyohlala nale ndoda le. Ngicabanga yonke lemicabango ngisesibhedlela embedeni. Njengoba nje zisha amashushu zifuna ukuthi ziyohlangana ziyohlala nobaba wazo. Mase ngiyidedela ukuthi zihambe ziyohlala nalo baba lo. Kusho ukuthi le ingane lezi zizophenduka oSathane uqobo, zizophenduka ogabadiya bodevil. Kuzomela lento le ngiyinqande isaqala. Ayike ngempela ngihambe ngiyo reporta ke manje icala, ngivula icala against ubrother-in-law wami uBafu. Ngivula icala against my brother-in-law enkantolo ukuthi umanipulate izingane zami ukuthi zithathe izithombe la nginqunu khona. Kanjani ngiphinde futhi ngisho ukuthi ake livulwe icala against my brother-in-law. Lapha yana bengazi ukuthi ngiya empini yangempela, ngiya empini serious because lo muntu lo usomabhizinisi oseqopheleni eliphezulu. So I had to hire private investigator. Ukuthola yonke information, I had to hire private investigator, and abantwana bami ngabachazela ukuthi layelani lana ke kunejele ekuthiwa ijuvenile. Kuyonisiza ukuthi nikhulume iqiniso enkantolo ukuze nisizakale ningayi ejele, futhi kuyonisiza ukuthi ningalibamba ucingo likababa omdala wenu. Kuyonisiza ukuthi lama-attitude amakhandeni aqinile niwehlise because la nisempini. Ngabatshengisa amavidiyo ey'ngane ey'khulele ejuvenile, ngabatshengisa ukuzoba impilo yenu nizoyejele. Ake ngempela-ke kugcineni kosuku-ke lagcine limgojelile-ke icala ubrother-in-law wami. Lagcine limgojelile waboshwa kubrother-in-law. La ngithi mina impi iphelile khona kanti impi imayiqala. Azingizondi izingane zami endlini. Ziyangizonda ukuthi mina ngayincisha ithuba lokuthi zikhule nomuntu oyithandayo, zikhuliswe umuntu oyithandayo wholeheartedly, umuntu oyithanda 100%. Ngikwazi kanjani ukuthi ngibophise their own blood, ngibophise ubaba wazo. Apparently ke ubaba wazo ejele uyafonelana nale ingane zami, unendlela enza ngazo ukuthi ayifonele. Usaqhubeka usayifida ushevu. Igame yakhe uyidlala ngisho noma behind bars. Ngakithi mina ngiqedile ngalokukhohlakala kwalo baba. Ukukhohlakala usekwenza esengaphakathi ejele. Mina nomnyeni wami asihlukananga. Ngamtshela nje ukuthi kwakumele communicate nami abe clean. Ngamxolela entire thing because wayindoda engiphethe kahle and he was providing everything engiyidingayo. Angeke ngitshele bafazi ukuthi njengoba izingane zami sezingizonda kangaka, ngaba wrong yini mina ngokuthi ngibophise ubaba wazo wangempela? Ngibe wrong yini? Ake ningichazele lapho ukuthi wena umina wawungaphuma kanjani kulesimo lesi, wawuzoyidedela le ndoda le ihambe yohlala nezingane iguqule iphendulo uSathane, noma wawungenze njani? Family, ngicela ukusibeka lapho ke istory sethu okwanamhlanje. Mase ngicela ke ibonane ilalibonene ezitorini ezilandelayo.
nihambe laphayana niye on our YouTube channel nifike nisfollowishe Buzz SA, niye on our TikTok account nifike nakhona niphinde nisfollowishe, niye on our YouTube channel Buzz SA nifike nisubscribe, mase niya futhi nakhona le on our Instagram nifike nakhona nisfollowishe Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi thina njenge Buzz SA sithatha incwadi yamatukuletshene bizokuthiwa impi yabomdabi sethunjini sayishintsha sayenza imovie ukuze abafundi bakamatukuletsheni bayi-understande kangconywana le ncwadi ewumqingo enzima kubafundi, abafundi nje ebahlula ukuthi bayi-understande. So nje sesenza izinto zabalula kakhulu, sayenza imovie, iy'ngane ziyayi-understanda futhi mnandi ya-enjoyeka. Mangabe umzali wamatikule onengane ifunda umatikuletsheni enza impilo yomntana wakho-ke ibe lula kakhulu ngokuthi usixhume on our WhatsApp number, usendele uWhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Buzz SA to all social media platforms. Ayilalibonene etorini elandelayo, siyanithanda kakhulu.